Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Likalelwe ngamasongo kaSigonyela IPhoyisa elanindo owesilisa ngecala lokudlengula angakaze lenza. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi kuphi la nibola khona le video. Mangoqala sijoyinele lelikhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwana Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Likalelwe ngamasongo kaSigonyela IPhoyisa elanindo owesilisa ngecala lokudlengula angakaze lenza. Kubikwa ukuthi leli phoyisa elingadalulanga igama nesibongo ukuvikela isithunzi salo lahlangana nowesifazane maqede bakhanda lokuqola owesilisa kwathiwa udlengule lo owesifazane kwabe sekuthiwa kakhipha isamba semali elinganiselwa ku100,000 ukuze engaboshwa ngoba uma engayikhipha uzoboshwa iminyaka engu25 lapho selimphelezela leliphoyisa lo wesilisa ebhangi kuba ayokhipha le mali elinganiselwa ku100,000 lo mlisa owaqolwa iphoyisa kanye nowesifazane wabe sekhetha ukuyovula icala lokuqola uphikweni lokuphenya amacala enkohlakala iphoyisa libandakanya kulesigameko libe selikhalelwa ngamasongo kaSigonyela kulindele kuba livele enkantolo ngomhla ka31 ku-August kanti uphenyo lusaqhubeka. Ukhulumela amaphoyisa uLieutenant General Bail Motswenyane uthe kuphula inhliziyo akuzwayo ngokuboshwa kwephoyisa kodwa ke iphoyisa kumele kube yilona elihamba phambili ekuhlonipheni umthetho. Uthe sizoqhubeka nokukhuculula ngaphakathi emaphoyiseni amaphoyisa nobugebengu wonke kuzomela aphelele ejele njengoba abantu babukela kuwo amaphoyisa. Abantu bashayele elikhulu ihlombe isenze samaphoyisa sokubopha iphoyisa elibandakanyeka kulobugebengu. Mina bafethu ngizofisa ukuzobhala kweni khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.